ekuseni egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga sizwa amandla. Sizwa amandla. Hallelujah. Noma zikhona izinto kodwa ngizwa amandla ekuseni. Ngizwa ngingenalo nje uvalo nakancane. Okuzayo kuze. Ngoba obekuzoza sekufikile. Oh hallelujah. Ngithi okuzayo akwenze njani bazalwane? Akuze ngoba obekuzofika sekufikile. Nekade ngikwesaba sekufikile. Hallelujah. Sekukhona engimthembile. Sanibonana ekuseni. Khona engimthembile. Oh hallelujah. Owenza izinto engabonwa abantu. Ekuseni siyabingelela bazalwane. Niyangibona nami ukuthi ngithukile namhlanje. Konakele pulpet konakele. Kukhona ubaba wethu ekuseni. Umengameli wesifunda. Manibonga igama likaJesu. Siyambingelela. Hallelujah. Maye khona phakathi kwethu. Sithi siyabingelela baba. Nobaba umfundisi uNduku. Ophelezela ubaba umengameli. Niyamkhumbula uNduku owaye usikhwama. Nini badala la ekhaya. Ubaba umfundisi uNduku owaye usikhwama. Owaphathe Ramonde. Okwaba na umdidiyeli. Hallelujah. Umzukulu wakhe ke lo. Hallelujah. Bamengameli ngiyambona uyirawunda ngabantu besikhathi. Uyirawundi ngabantu abaphelelwe isikhathi, uyirawunde ngabantu besikhathi. Besabeka. Ngibingelele ekhaya baba umvangeli, baba bashumayeli, our elder bamgcabashe, obaba bonke nomama, mama wethu omkhulu, umama Mboni siyambingelela, umama mama Mengameli, omama befundisi, mama uNdwalane, omama bavangeli bethu bonke, uKhanyasi nomama uDuku, omama bashumayeli. Sanibonani bazalwane. Egameni likaJesu khuluza siyabonga masikubona. Uke wangaphatheka kahle ukhuluza siyabonga masikubona. Nabanginesayo siyabonga ukuthi bayinikele ukuthi banginese ube right. Ngiyabonga bazalwane kuye kwathinte kubaba uNcumano before siye Faskedel sambona efika. Siyabonga siyajabula ukuthi indoda kaNkulunkulu uyihlengile. Ngiyahlela njalo ngoba sesizovele siyezwini. Sengizovele nginikeze ubaba abone ukuthi wenze njani. Manibonga igama lenkosi. Baba uDlungwane uke walala esibhedlela siyabonga naye mase simbona. Ngihleke kabi ngoLesihlanu ngila egcekeni. Ngamuzwe ekhuluma lapha ngombhobho. Eshumayela ekuseni esikoleni. Eshumayela lapha ekuseni. Ngamuzwa ngila ngethi hawu ndodo usebuyile. Ngivele ngisondela egate ngimuzwa yonke into ayishoyo. Ngicabanga ukuthi angimuzwa kanti ngiyamuzwa. Awusanibonani bazalwane. Siyabonga ukuthi nabethu abahlaselekile sebeyaphila. Egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Isikhathi sethu 11 o'clock sivakashelwe. In fact asivakashele ithina simcelile ubaba Mengameli ukuthi akeze ngisheshe ngingene kule ndawo. Niyabona sithe ubaba Mengameli njengomholi wethu wesifunda uyena oyobe sehola bonke abantu ngomhla ka-22. Uyena oyobe sengenisa ubaba usihlalo la ne-executive ibandla lonke. Akufanele ukuthi lokuhle benu abubone esebona nabanye abantu. Kufanele ukuba uyena oyobe bachazela. Baba Mengameli nangu umsebenzi wakho, nangu ubuhle besekethe lakho, nangu ukusebenza kwebandla. Sizothi ke kulo mcimbi ngishile ekomithini ngale sengizosho ebandleni. Silide sihole kulo mcimbi omkhulu kangaka sizobe siwenza. Njengoba usufikile
asikwazi ukuthi siholele apho bonke abantu thina sonke soba sesigqoka ama-avaroni sesihlehlile sesingemuva sekubaba wethu umengameli oyobe enza konke sesihambe naye samkhombisa yonke into usekhona-ke phakathi kwethu sizothi-ke bazalwane nali iflow yakhe ubaba uzobona ukuthi wenza kanjani thina besifisa nje ukuzozisho ukuthi senzeni senza kanjani egameni likaJesu mengabe sekhona-ke ngithi nje impela akuthi yabona simhlalise samqondanisa nalesa siphambano khona ezobona kahle simqondanise nesiphambano haleluya manje na ngoba akuthi uyasibona nesiphambano lesi ukuthi ngalelala uyena oyobe sesichaza lesi siphambano ubuhle nibenzile bazalwane really it was not for us ukuthi sicelebrate sodwa in fact isonke nomengameli wethu esifundeni uyena eyobe silida egameni likaJesu waseNazaretha ngicela ke bazalwane ngingachithi isikhathi simsukumise ngo-110 umengameli nje awuvele nje uthi uyeyeyo usuthi akasukume kuyeyeyo haleluya angithi uyabona ukuthi angazi ngiyafundisa njalo malibonke igama lenkosi ukuthi awuthi uma usukumisa umengameli nje ulokuthi umengameli phakama thula bazalwane uNkulunkulu akusise bazalwane 110 simeni Kristu uJesu waseNazaretha baba umfundisi wasekhaya bamapholoba nomama umfundisi ngiyabingelela ngegama lenkosi baba umvangeli uDube kanye nomama ngiyabingelela ngegama likaJesu angibingelele ngapha komama umama wethu umama Mngoni umama wethu osiphathile esifundeni masi yabingelela kanye nomama befundisi ohlele eduzane kwabo bonke ngegama likaJesu amen nomama umvangeli abashumayelikazi bonke belidwa ukhuluza ngiyabingelela ngegama likaJesu baba wethu omdala ngapha nganeno ubaba uCabasho kaMhlathuza ngiyabingelela nabashumeli bonke basekhaya nobaba bonke nje balapha endlini ekhaya ngiyabingelela ngegama lenkosi ngibingelela abadumisi ibandla intombi nensizwa umakoti umama inina nonke bathandekayo ngiyabingelela ngegama lenkosi ubaba umfundisi uNduku esihamba naye ngiyambingelela ngegama likaKristu Jesu amen Jesu bazalwane angiqale ngelithi angibongele uNkulunkulu kuqala ngani as a church nobuholi obukhona angibongele uNkulunkulu ngabo ubaba umfundisi uNcoko asibonge noma asibonge kakhulu ukuthi nifike kamakhutha siubone umehluko ukuthi
ufikile kamakoti. Ngikulwele la ngiyathela khona ukuthi noma umuntu angangakuzwa kahle kodwa into yenzile izozwakala. Yenza ukuthi nongakuthandi athi kodwa into ayiphethe ngiyayithanda. Nombani mengena la endlini njengami mina engazi lendlu ngiyayibona ukurenovate kwayo, ubuhle bayo, indlela enenze ngayo ubuhle, ipulpit elihle, into enhle ke pholoba mina ngiyayithanda. Enhle nje yonke engiyithandayo. Praise God. Emncaneni bami ukube nganika i-background yami noma wami wangikhulisa uManene wezathi kazi mesukhulile uyoba njani. Indlela oyizithanda ngayo enhle lento ebizayo uyithanda mntana. Angithandi into ebizayo, ngithanda into enhle. Umanje ongizalayo ngangibeka u2 ubeke ngihalelo ama-habit edayisa ka-BG. Kungalula ukugqoka uhabit ekhaya kodwa manguqoka ngangihamba ngiyensimini ngifike ngitshale ngilime ngiqede kudayiswe ngenzela nje ukuthi ngiyodiphositha nje uhabit ngoba ngiyawuthanda. Ngangayiceli kubaba noma ngangithanda into enhle nasebandleni ngiyayithanda into enhle. Uma ngibona umuzi kaNkulunkulu umhle kangaka bazalwane ngaze namenzela indawo uNkulunkulu. Ake ngishayele uChristu ekhaya. Sibonga pholoba kakhulu ngoba konke lokhu lokurenovate okuhle kangaka kungenxa yokunyathela kwakho la nomama okamamkhulu. Amen. Umuntu ongakwazi ukudla amandla omunye umuntu menze kahle ngiyamncoma. Openly angikufihli ukuncoma kwami. Alibongwe igama lika Jesu. Sebenzile baba, sebenzile noma kwakhiwa noma kwenziwa into enhle kwi-experience enginayo udlule egazini. Ayikho into enhle kangaka engenzeka igazi lingathinteki. Uqala kwi-leadership uthinteke, wehlike ebandleni nalo lithinteke. Kwi-experience yobaba bathi makwakhiwa ibandla liyabaleka. Sikhule bethi makwakhiwa indlu nje amakholwa ayabaleka. Amen. Asibongenini ukuthi anibalekanga nisakhona. Sikhule nje sazi ukuthi makwakhiwa ke amakholwa azoqala baleka ayobuyisa iphelile. Amen. Niqopha umlando ke kwakhiwa kwarenovate kahle kangaka. Angimbonge nami uNkulunkulu ukuthi kulendlu baba pholoba inwebeke yakheka sengila endlini. Sasinendlu yethu encane la enepulpit awungeke selehlike kakhulu lesilingi. Kusho ukuthi ngabe okamhlathuza ngeke sahlala epulpitini esasikulona. Kwakudlwa la kwakumama la ya ngena ngapha nizomlungisa
angazi noma kwabo abesilisa ngapha khona intwana nje ngafike ngayibuka la ngifika ngicela impela ngathi ayikhona ngathi phambene izinto la kwakuhleli ngapho baba ngapho mama yes kwakunjalo lapha lebehleli khona omama lapha ya ingapha ngaphandle lapha ingaphandle bahleli ngaphandle lapha ya bangaphandle niyabona ukuthi uNkulunkulu usesebenzile okwesibili kwakunomnyango kababa wethu uNcube wawulapha ya khona ubaba uNcube la ekhaya nomama uNcube i-age group kababa yebo indoda yayifuna izinto zonke zifundwe phasi zibhalwe phasi uyabona njengoba kuzovulwa indlu ngabe uNcube benocabashe bashana ngeziphoko uNcube remind izinto ezenzeka nekufanele zenziwe njengoba kunje indoda isithanda ukuhamba beyihamba that is Ncube. Praise God. Sanibona bathandekayo. So manje nami ngijabule bazalwane angichithi isikhathi ngibona ukuthi abaningi esaqala nabo lendlu bangamangala mebengena kubeshi nabo bangabuza bathi kuse good hope la ikhona noma ikwenye indawo bese bencedwa yithina sithi yebo njoba nesibona ikhona. Haleluya. uNkulunkulu anibuse nonke bathandekayo. Ngiyasho ke ngiyamemezela nami ngokusemthethweni ukuthi mhla ka 22 August kusemthethweni ngo9 kuya ku5 ntambama iAfrican Gospel Church yonke ubaba moderator Dr. I.M. Shezi uyobese nethimba lakhe like kuzovulwa lobuhlo bungaka bengithi nizoshaya izandla kuzobe kunjalo bazalwane siyavumelana sonke sithi kufanele ivulwe lendlu igama lika Jehova alibiselwe kulendlu akekho umuntu oyothi lendlu ingeyakhe lendlu siyayinikela egameni lika Jehova kuzobizwe lika Jehova kuphela igama la ayikho elinye igama esithi liyomenyezwa on behalf umuntu nowanikela ngemiliyoni akabe sethula ngoba siyayivula sinikela sonke egameni lika Jesu alisekho elinye igama esiyolibiza kulendlu indlu kaNkulunkulu yedwa le. Haleluya. Noma nje uNkulunkulu akhipha 1 trillion akasale sethula likhe igama esiyophinde sikhulume ngalo kulendlu elika Jesu yena yedwa. Haleluya. Bazalwane nenza into enhle ngazi ngizothini. Haleluya. Right. Baba uNtuku ngisholo number 75 sifundiswe boss cela ungitholele lo number 75 bese singene zule boss Nkosi ngiyabheka kuwe
Sethemba kuye, sincike kuyena. Sinamathele kuye. UNkulunkulu wethu singabantu bakhe. Mala Asteka. All my vice. Thank you, Jesus. 125 verse 1. Tinta. Verse 1. Abamethembayo uJehova. Yeah. Funda. Abamethembayo uJehova. Yes. Bafana nentaba yaseSiyoni Yes. engenakuzanyazanyiswa. Ngithanda leli gama lokuthi abangenakuzanyazanyiswa. Yes. Sike sikhathini izinto zonke ziyashaykhwa njengamanje. Yes. Zonke izinto ezikhona ziyanyakaziswa. Muthi uye emsebenzini nakhona kunezinto ezinyakaziswayo. Muthi uyakweze politiki nasepolitikini kuyanyakaziswa. Muthi uyendlini zamasonto nasemasontweni kuyanyakaziswa. Isikhathi sokushaykhwa kwezinto ezikhona. Kodwa munye umyalezo okhishwe ezulwini ukuthi kukho konke okunyakaziswayo abamethembayo uJehova abanakunyakaziswa. Glory, hallelujah. No Lucifer, noma ngaba u-666, kodwa abamethembayo uJehova abanakunyakaziswa. Ngoba uNkulunkulu wabo uphakathi kwabo. Ungasabi lutho. Sesihlula izinto eziningi. Ne-COVID ifikile izonyakazisa. Kodwa abamethembayo uJehova bamile abanakunyakaziswa. Noma kunganzakalana eSouth Africa, uhulumeni sikuyena uyanyakaza. Kodwa abamethembayo uJehova abananyakaziswa. We unshakable. Sisizwe singenanyakaziswa. Singabantu abangenanyakaziswa. Siyafika izinto ezizolwa nathi. Sizobuza ukuthi ufunani la endlini. Hallelujah. Methemba uNkulunkulu. Hallelujah. Methemba. Themba uNkulunkulu yena yedwa. Unganiki kowakho ukubona. Intalimaza amakholwa esikhathi ayinike ehlathweni kwabo. Noma unolwazi lwesemfundo unganiki emfundweni. Noma unemali. Sosikhathi sokunika emalini. Yes, Lord. Wathi unayo yonke into. Wathi unepolitiki emangalisayo. Ipolitiki ixakekile nayo njengamanje. Ngoba yonke into iyanyakaziswa. Umbuso uvuke nomunye umbuso. Praise Jesus. Funa le bese ngiyeka khona manje. Glory to Jesus. Bamethemba uJehova banamsakaziswa. Abamethembayo uJehova Bamethemba uJehova. bafana nentaba yaseSiyoni. Banjengentaba yakuphi bathandekayo. yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Hayi. Phinda lenkulumo abamethemba uJehova. Bafana nentaba yaseSiyoni. Yeke wena othemba kokunye abamethembayo. Yes. Singenela kukhona umama nje sithemba kuyena. Yes. Okwethu siyanyakaziswa. Kodwa sasethemba igama lakho. Oh hallelujah. Banjengentaba yaseSiyoni. Sinjengentaba kubekwa ibhulelo madoda. Sinjengentaba sikhafulwe ebusuku. Sinjengentaba abantu behlangana behlukana ngamagama. Kodwa sinjengentaba yaseSiyoni engena
Ayasanyasanyiswa. Alukho ulimi. Asikho nesikhali. Esilolwayo. Esiyophumelela. Masibheke ngakuwena. Glory to Jesus. Ikasafi. Dukapaitaika. Asikho nesifo esingangena emzimbeni wakho esingaphumelela. No HIV, kwa-cancer, ayikho into enganyakazisa ababethembayo. Yes, Lord. Awusanibona amakholwa? Thula bazalwane. Sengivala. Ikhenzi ikhona. Nakuthini iyafika. Nakwabanye iyafika. Asimile ngoba sidla i-treatment. I-treatment nabo bayayidla. Kodwa bayanyakazisa. Sithi thina sesidlile. Sithi Nkosi sethembe kuwe. Wena Nkosi asinawo amandla kulento. Kodwa amandla ethu wonke. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Sishumela nawe ke manje ngena kulento engikuyona. Uyingcwele. Abamethemba uJehova. Yeah. Yethemba kuyena. Yeah. Yethemba kuyena. Amen. Wethemba ingane sithi akulungi la ekhaya. Waye kabadala abala endlini. Yes. Ingane singayitholi imisebenzi. Singashadi, sithi asishade ngoba simulisiwe. Yes. Kodwa la ekhaya thina siyoshada kanjani sebesitshelile umsana. Amen. Kodwa othemba uNkulunkulu. Yes. Athi angingakushona kwabanye. uNkulunkulu munye wabuNkulunkulu. Abafowethu ningamlahli. Yethembani kuyena noma sokumnyama. Naphezu kwamava. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Kadala verse lami lodwa. Yes. Sengiyekile. Abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni. Omunye angifuna ukuthi uqale kusiya umuntu. Yes. uJeremiya 17 verse 5. Amen. Uthi uqale kusiya umuntu. Gijimani isikhathi sasiphelile mina. Uqale kusiya umuntu othemba lakhe. Lisebantwini abamlulekayo. Ngoba sibakhona abantu abaluleka abanye ngezinto eziphathwayo. Awusanibona abazalwane? Siyabonga. Sithi izinto zasezulwini manje. Sithi impepho. Sithi impepho manje ufuna uphume la unuka zona. Bakuze bathi kade umuphi umsana. Uyingcwele. Uthi kade ngiyegudhuvu kwamafutha. Kade kubekwe igazi. Uyingcwele. Kwase kubekwa nomzimba. Yes. Kumiswa into eyodwa nokuthi abamethembayo. Yeah. Awungethemba kuyena. Uyingcwele. Uhambe uyochitha amanzi. Yes. Uwachithe noma esethandazela. Amen. Uthi angiyethemba into ayidalile. Yes. Ngethemba yena omisabayo. Oh, glory to Jesus. Ngethemba kuyena. Uyingcwele. Read. Verse 5. Read. Usho kanje uJehova. Yeah. Jeremiah 17 verse Yeah. 5. Funda. Alexi umuntu Uqale kusiya umuntu. othemba kubani. Uzosungezwa ubani wena? Yes. Ima, buyela kulela verse. Ngihlanganise ngiqede. Sanibona bazalwane. Yeah. Yeah. Okay, ufunda kwani? Ufunda kuye. Ngeke uzifunda zonke ba. 125. 125. Chapter 5. Yeah. Yes.
verse 5. usho kanje uJehova uthi Yebo. uqalekisiwe umuntu Uqalekisiwe. othemba kubantu Umuntu othemba ebantwini uqalekisiwe. Umuntu ongafuni ukwethemba kuyena. Ake ngimtshela ama-benefit okwethemba kuye. Washo. Abamethembayo uJehova Nanka ama-benefit. bafana nentaba yaseSiyoni. 1. Banjengento engenakuthintwa. Yes. Yebo. Bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Qhubeka. Kepha imiphakathi Qhubeka. njengalokho izintaba zihaqa iJerusalema. Imake njengokuba iy'ntaba zenzenjani. Zihaqa iJerusalema. Kwenzenjani. Kanjalo uJehova Ayi. abantu bakhe. Hayi akathembile bonke abantu. Yeah. Uhaqa abantu abamethembayo. Yeah. Hey wena, hey, ususilandela ungamethembile. Yeah. Uzolimala emzini wakho. Yeah. Umuzi wethu ayingeni inyanga. Amen. Umuzi wethu abangena abathandazi. Well. Into esiyethembile uJehova. The Son of one son. Uhaqa imizi yethu. Glory, my Savior. yes Lord Isikhathi sokugcina lesi. Siveza abantu akade sibathembile. Kade sithi laba bahamba nathi kanti abahambi nathi. Khona abantu la kade sithi ibona abahamba noNkulunkulu. Kanti bahamba nesithunzi sikaNkulunkulu. Jesus. Sanibona bathandekayo. Kodwa bamethembayo. Kwenye indawo. Uthi abamethembayo. Uthi banjengokhozi. Uthi khaya maitha. Ukhozi luyakwazi ukuhamba phansi. Futhi ukhozi luyakwazi ukuhamba phezulu. Uthi abamethembayo bazoba njengokhozi. Beboma sishisa impi. Ngoba khona isikhathi sokushisa kwempi. Uthi lemba ibhekene nabanye esontweni eyami. Sana wena. Sazogcoba wena. Sikwenza umshumayeli. Sikwenza umvangeli. Sikwenza umfundisi. Ube umoderator wesonto. Laba bazobo archbishop. Thina okwesokufishana manje siyasithela. Sofuna siqinise iziqonga. Zokuthi uyathemba yena. Ungasukeli izinto ozibona kwabanye abantu. Sukela uNkulunkulu. Abantu abanezikweletu la esimangalisayo. Umuntu uyazibuza lezikweletu ezokusukela ubaba uDumo. Akafuni ukusukela uNkulunkulu. Uthi akufuni ukuhlulwa usibani ba. Abishe ezikweleti kanti usukela abantu abanjengokhozi. Uhamba phasi usukela abantu abahamba emoyeni. Awusanibona webazalwane. Ngeke usithinte thina sinjengenkosi. Sibuye siwaqe inyawo. Singene ngaphasi kwamaphiko. Bese sima kanje. Uthi lo muntu uphila kanjani ake ngimsukele nangesihlili. Uthi uyayidubula umoya ubambije. Ezoshaya thina. Ulibamba umoya ulubuyisele phasi. Sikhuphuke kakhulu. Ayikhonde ngekhulumayo. The more singena ama-attacks is the more we are close to God. Sithinte khona uzosibona Sathane. Lithinte nebantu uzolibona kahle. Ngeke liye emsamo. Ngeke liye kubathandazi. The more lihlushwa, the more lingena enhluphekweni. yes Lord Siyamethemba. Sinjani kwamakhutha amadoda?
Uyazi usiyalala madoda. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba.